Ngiyakubingelela mbukeli namhlanje ohlelweni lethu ibheka imuva nephambili. Namuhla sivakashelwe izihambeli ezimbili ezizosibeka ngokwenzekile ngaphambilini ezimpilweni zabo. Ake sibanike ithuba sizwe ukuthi kwenzakaleni ezimpilweni zabo. Ngizoqala ukubuza kuwe mfowethu. Ake ngibuze mfowethu, ebugebengini waqala kanjani? Uqala kwami ubugebengu ngaqala ngisafunda isikole. Sifokuzisana nabangani, sibhema, siphuza. Kwahamba sashoda ngemali yokuthi sithenge idakamizwa esasiyibhema ngaleso sikhathi. Kwaphoqa ukuthi sitshontshe. Ngahamba ubugebengu bagcina sefike lezinga elangiholela ukuthi ngigcine sengisejele. So ubhuti lo ohamba naye osivakashele naye namhlanje nahlangana kanjani ngaphambilini? Ubhuti ukuhlangana kwami naye sasihlanganiswa ibona ubugebengu. Kwaba khona umsebenzi engiwenzayo elokishini kanti uzongibona. Ukungibona kwakhe mayesha indlela engenza ngayo ukuthi wayithanda. Athanda ukuthi asebenzisane naye. Nami ngenxa yento eyayiphethe yayijabulisa. Ngavuma kalona ukuthi ngisebenze. Khona noma unenkani angibona ukuthi hayi lona isosha leli liyafela empini ngoba angangibona indlela umsebenzi wayo ushaya ngayo. Because mina ngangimile kanje ngesikhathi eyenza lento wayenza ngomunye ubhuti. Ngabona ukuthi hayi le out le indlela eshesha ngayo ngingathanda ukuthi ngigcine ngisebenzisane naye. So ngamlandela umfowethu noma kwaqala kwaba khona ubuhiqi lobo. Uyazi ukuthi umuntu uma esigebengu uba naleyo nkani le kodwa wakhona ukuthi hayi sigcine sehlangana sakhuluma naye sagcina sayihlanganisa lento yobugebengu. Okay. Izwakala mfowethu. Ngizobuyela kuwe bhuti. Uke waveza ukuthi wahlangana naye ubhuti elokishini. Indlela nahlangana ngayo akaze kwaba khona ukuhelizisana okwagcina mhlambe ongaze kwenze ngoba ubugebengu siyabazi, ubugebengu sinokubuka nakumabona kude uningi okwenzakalayo. Akukho nokuxabana okwenzeka mhlawumbe phakathi kwenu emva kokuba ubhuti esewenzile umsebenzi wena wawumuntu ombonayo. Awukho ni owakwenza mhlawumbe njengokuthi ufune lokhu yena ayekade ekulandile lapha ekulande khona elokishini. Njengoba bese ngichazile ukuthi hayi kwaba khona lokho ukungaboni ngasolinye uyabona. Ngoba ngathi mangithi ngiyafika kuwe don't mess. Nami ngadonsela ngikuphethele umkhono wegadi. Ase ngithi mfethu awuthi ngibone lezi zinto eziphethe lapha ulethe asho ukuthi out ngobugebengu bayo naye umuntu oyizwayo. Gcina sexabana ke manje sekubanjwana ngamawashingi kuyakhonjwana kwabanje. But then sagcina sesiright sesilungisile konke le nto. Mina uqala kwami ubugebengu ngisho nje ngithi hayi kwenziwa indawo engangihlala kuyona. Ukuze bekuphithizela kunesixokoxoko. Sibona lezo zinto abantu bebanjwa ngapha nangapha abantu abadala futhi umuntu wenxa ukuthi ukhulele elokishini lokungacabanga kahle ukuthi kahle lento i-wrong ubona kuyinto eyithanda yabo. Futhi ekuhambeni kwesikhathi ugcine sekufika lezi zinto lezi zoyizo masibone uyizo sibathande kube nje yabo. So maqala khamba isikhathi lapho awugcine nathi sesifana nabantu beyizo lapho sesithanda nokuphatha ibhamu siphatha nanemmesi. Nje yabona ukungazi lokho kokukhula lokho ukuthi ubona into uyithanda umuntu abhema ke ngena kulezo zinto lezo. Bagcina ke lapho umuntu esehamba seyibambela inkunzi senabantu abalethe lo connection lebhamu nani uyangena usehamba nabanye abantu basabsa yabo. Mama athi uyababona ubathole kahle izinja nje kamdeva yabo. So ngase ngena kanjalo ke mina ebugebengwini ngayithanda lempilo le hamba nobugebengu ngaqhubeka nayo.
So kule minyaka eyishumi enidonsile isiphi isifundo ositholile empilweni? Kule minyaka ebenginikwe yona kuningi engufundile. Cishe unyaka wami wokugcina uphele last year. Engifike ngakufunda ngaphakathi kuningi ukuthi yabona ukuzenza umjida ngaphandle akufuneki ngoba sithe masifika ngaphakathi sathola izigebengu zangempela. Abayitshela bayizigebengu zangempela. Sashawa, sahlushwa, sikorojiswa ijele. Manje angifisi le mpilo ngifike ngayiphila lapha. Noma-ke kodwa ngifike lokho ngakwenza isikhathi esincane. Ngafika futhi ngaphakathi ejele ngisafika ukuze ngihlukane nokukorojiswa ijele ngihlushwe. Ufike ekuthenini kumele ngithole inombolo ngomphakamo. Vele kwakuyinto engingakade ngiyithanda ngisengaphandle. Ngifika ngaphakathi khona kuqale kwaba nzima. Kwahamba kodwa kwaba lula. Ngaphakama. Uma ukhuluma ngokuphakama uzocacisela umbukeli emakhaya. Sisuke sikhuluma ngani kuphi ukuphakama okhuluma ngakho lokho uthi kwenzeka ngaphakathi? Ubhuti elokuphakama bengicela singalikhulumi. Bengicela siwujombe lo mbuzo elokuphakama. Ngoba ukuphakama akuyona into elula. Ukuphakama into enzima akuyona into elula. Yawena ibukeka ilula kodwa ayikho lula. Ngicela siwujombe lo mbuzo. Kwezwakala. Isiphi isifundo-ke usifundile empilweni ngalokho okwenzekile njengoba ubeka udaba kuzithameli? Ziningi izifundo engifundile. Ziningi izifundo engifundile ngoba ngibonile ukuthi ukuba ngisakhula ngalalela bengikhuza ngoba ngakhuzwa ukuthi ngihlukane lento engenzayo. Ngikhuzwa abazali ekhaya nabanye babangani bami bangikhuza. Kodwa ngibalalelanga ngoba ngaleso sikhathi ngangiyibona ngiyinkunzi. Kodwa-ke ngibonile ukuthi ubunkunzi bami abungisanda. Sakho emphakathini wangakini ubufisa abantu bekuthathe kanjani ngakho konke osekwenzekile ngaphambilini? Ngiyafisa ukuthi umphakathi ungithathe njengomuntu oshintshile. Khona ngiyazi ukuthi kunzima into esengizenzile ukuthi kungaba lula ukuthi bangithathe ngale ndlela mina engifuna ukuthi bangithathe ngayo. Khona kuzoba nzima. Kunzima futhi kuzoba nzima. Ngingakho ngikhetha ukuthi ngize la kuwena mhlawumbe ngingakhona ukuthi ngisizakale nabo bangithathe sokumuntu. Ngoba njengamanje bangithathe sakwesilwane. Bangizohlangana nomuntu oshintshe indlela. So njengomuntu oseyimisela ngokushintsha empilweni yakhe, ikuphi nakuphi osukwenzile okukhombayo ukuthi umuntu ngempela ozimisele ngokushintsha futhi ozimisele ukuthi ahlale nabantu emphakathini? Ngingasho ukuthi ngisakwenzile akukho ngoba endaweni eningi ngivalelekile ukuthi manje ngiyafika kuthiwa uyaphi uzofuna ukusibulala uzositshontshela basho izinto ey'fana nalezo. Manje ngiyafisa ukuthi bazi ukuthi angiseyena lo muntu sengishintshile. So-ke bhuti ngike ngibuze ngapha esayidini lakho, ubufisa abantu emphakathini wangakini bekuthathe kanjani emva kwayo yonke into esiyenzakele phambi kwabo? Mina bengikufisa kakhulu, bengifisa ukuthi abantu bakhohle le side lami elidala, bafocuse kumina lo musha, bekhohle lo emdala because sengimisele ukwenza izinto ezinhle manje emphakathini. Sengikhulile manje, sengumuntu sekumele mina nabantwana ayibhekelele kube into kanjalo. So bengifisa ngathi abantu bangakhohlwa yikho konke lokho sekwenzekile emuva ngoba umuntu ufunda ngamaphutha. Wonke umuntu uyakhula. Nomunye umuntu obukele ngiyafisa ukuthi azi ukuthi
ayikho lento yokuthi khona umuntu oclever emhlabeni, khona nomunye wenyoni, ngoba into egcina gcina sekubanga leyo nto engasisize futhi egcineni. Manje ngakho-ke bengicela nje ukuthi abantu bakhohle ilela side lami eselendlule, sengumuntu omusha manje. Babukeli emakhaya, sizwile balibekile udaba abafowethu. Empilweni kuningi okwenzakalayo. Bengizocela umuntu balaleli emakhaya uyashintsha. Akekho umuntu ongashintshi. Impilo lena endala bebeyenza bazimisele ngokuthi beshiye emuva beqhubekele phambili nempilo zabo. Ngizocela sibanikeze ithuba njengoba nabo bengabantu. Sonke singabantu, siyadeserve ithuba lesibili. Ngiyabonga.